Samazulu maske sathulela lento yobe siziyola zokugcina vele ezinye inhlanga zisithathise kweyiduphunga nathi bese sivuma ukuthi siziduphunga senze izinto ezikhomba ukuthi ingqondo zethu ayisebenzi kahle ngokuvumela urwabishi. If we cannot stand and fight this out ngiyakutshela bafethu ngeke sisiye ndawo ingane zaziyo zonke igcwele laphana. Abanye baze baphahluke basho bathi balande o-18,000 kuya-extra laphana laphana. Abantu balambile mabefuna imali abathola imali ngenye indlela hhayi ngaphuvi laba abenziwa i-DSTV kanye lolufana okomseleko basijwalabo lokwangempela nje. Kwakulungile ekugigela imikhuba emzini yawuyisena ebeza abantu ngabafazi bajike bezoqala phansi beshadwe eko-TV ngoba sekuactwa sekuyi-the crime lena ayenzayo hhayi ukuthi azojwayela kabi isiko lakazolelulaze thina ma bayifundela yena ubuqili bakhe kwakuwukuthi ufundela ukuthi oxhaphaza thina sengaba kubo ke lokho mpela yini mina lapha nemicimbi walensizwa ingibizile ithi iyagana fica ichina lodwa fica insizwa enhlaniphile eney'fisi ezinhle kodwa engazilutho ngazama uqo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 qa lapha ngoba ngifika uqala nje nqa ngithi mina hawu lo muntu yini athi uthando nesithembu ngoba ngibona mina kuwuthando nama-girlfriend yaphila kahle uma kuqalwa phansi kushiswa impepho kubekwa iy'nyongo futhi umkipito nje lona o-dignified usubizwa ngithembu. Never in the history of this country, never akwazi ukuba kanjalo. Kuphuma amalobolo kuphuma umuntu ngala uzobikwa ngapha yiyo lento edala inkinga ngisho umuntu esefile kuphikisana umndeni uqale phansi uhlangane esikhundleni sokukhalela umuntu ohambile angcwatshwe qalwa phansi kuzobuzana ukuthi angasili ngoba isifo sokomunye umuzi asingeni komunye umuzi umuntu uba ngakomunye umuzi ngoba ingeniswe ngenkomo kwabulawa inkomo waqhoyiswa finish wabika umsamo afaka emndenini. Ikuphi lemkhuba ekilo laba bantu? We need to stand for this. Ithina abanikazi baleli isiko ithina fanele silivikele. Shit. Mina amaships angwadla. Ziyakhala baphela. Amana esikoleni manje isikhathi. Time is finished. Ngidena esikoleni bafana. Mina njengopresident asikidingo sokuvela. Ziyakhala la. President ongenankinga nanibuke kuyijabulele. Abangizondayo bayanqaba shit.